Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcine esecela impunzini umculo kaMaskandi umthandeni Manqele Igcokama elisha ngesikhathi evinjezelwe ngabalandeli bakhe ngenxa yenjabulo. Umthandeni bekulindeleke ukuthi afike eWorkshop ezokwethula ialbum yakhe ikhipha osukwini la izolo ngokusemthethweni. Ugcine efika isikhathi sesimshaya nelanga selishonile ngenxa yenjabulo. Abalandeli babe sebemsingatha kwamanzi umgwaqo ngenxa yenjabulo yabalandeli abebemjabulele befisa ukuthi aphume emontweni akhulume nabo. Ugcine engakhonanga ukuphuma ngokusabela impilo yakhe njengoba bese kumnyama kungekho nokuphepha. Ugcine sengena emontweni washaya wachitha wabashiya kanjalo abalandeli engasakhulumanga nabo njengoba bekulindelekile. Abantu babe nezimvo ezihlukahlukene ngakho lokho. Ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu akuzibonele lokho esikhuluma ngakho awubambela. Ay, le moto